Sanibonani uMC Menzisito lo. Cha ingane zakwethu ngifuna ukubuya la. Ngiyakhumbula ukuthi ngangikhulume ngendaba yesenzo Meyiwa March esihlelayo. Esingayihleleli thina ke ngoba lento isithinta sonke. Wele ngikhona ngabathinti. Kangangokuthi abanye masikhuluma ngalento basitshela ukuthi siyagula emakhanda ngathi asiphili kahle. Baze bethi amaphoyisa wahlanye and all that asinandaba ke na. Ngiyakhumbula ukuthi ngangikhulumela ngokuthi sizoba nemarch esihlelayo singakalazi usuku lwayo. Insizwa ke nezintokazi ezihlela le march sivumelene ngokuthi before siye kwi-march sizoqala siye kubo emndenini wakaMeyiwa. Bakhona ke besibathumile including uSifiso Meyiwa kubhuti kaSenzo Meyiwa. Niyamazi kakhulu olwa nje kakhulu ngendaba yecala likaSenzo Meyiwa. Uhambile wawudibana nefamily esithi hayi family iready ukuthi sifike. So usuku esivumelene ngalo umhla ka18 April kuyobe kumgqibelo. Sithe ngoba abantu kuzugudi ababhiyoze benze yonke leyo nto bese kuthi ngomhla ka15 mhla ka18 kuyobe kumgqibelo mhla 18 April sizobe sesiya lapha eMlazi kubo kaMeyiwa siyokwenza khona iannouncement yokuthi imarch izoba ngaluphi usuku. Namanye ama-announcements akhona are very important ukuthi niwazi. Very important ukuthi niwazi. So siyacela ukuthi labo abakanye nathi since uSenzo Meyiwa kwangeyena nje kuphela umfana waseMlazi futhi wayengaseyena umfana waseKZN kuphela. Wayengaseyena futhi umfana wase-South Africa kuphela kodwa kwase kumfana owayesebuka umhlaba wonke ngoba ngesikhathi uSenzo Meyiwa edlula ngasemhlabeni waye kuyipeak yakhe yecareer yakhe. Kangangokuthi kunamaqembu aphesha kwezilwandle ayesemfuna walimala ngendlela alimala ngayo. We are prepared to tell you ukuthi in fact we are prepared to tell the world ukuthi kahle kahle ubani wabulala uSenzo ubani ovikelwayo because we no longer fear them. So ke ngomhla ka18 April siyake kwaSenzo Meyiwa abafisa ukusiphekezela they are welcome. Siyayicela nezintatheli izobe zikhona but ama details amaningi azoza. Isifiso sethu ke bekuwukuthi singafiki lapha silambatha. Umama kaMeyiwa usedlale kakhulu abantu abamvakashela every day abanye bezomkhohlisa. Awungichazele nje ukuthi ungathini wena ngoba mina nginayo impendulo. Ungathini wena ushonelwe ingane yakho? Shona ingane yakho ebese kuthi umuntu okusolakala ukuthi ingane yakhe yiyo ebulela ingane yakho ebese lokho efika kini. Ungathini wena umuntu lokho efika kini? Ngoba phela umndeni waMeyiwa usola ukuthi ulongwe owadubula futhi hayi ukuthi usola ngoba abangani bakaSenzo basho njalo phela. Ulongwe ozalo uChikothwala futhi isibhamu kwangesika Chikothwala but uChikothwala ubhizi uvakashela umndeni kaSenzo Meyiwa. Ungayithini leyo nto? Ungayithini leyo nto wena? Wele ke umndeni kaSenzo Meyiwa uyakholwa umndeni kaSenzo Meyiwa ngoba kube kuthiwa nje umndeni ongakholwa. Ngicabanga ukuthi ngabe sowasithatha isinqumo esi right ngokumaqondana noChikothwala nje alone. So ke siyafisa ukuthi masiya lapha kwaMeyiwa singezandla. Ofisa ukusiphekezela maye namandla ukuthenga impuphu engayithenga iphathe. Nami ngithenga amafutha nomunye siphathele umama kaSenzo Meyiwa igrocer nje sikwazi ukuthi sifike abe right. So simema nje wonke umuntu ofisa ukuhamba kanye nathi abe khona. La eSouth Africa ke ngane zakwethu ngicabanga ukuthi nibonile kuMadlanga Commission abanye nje basilwa ukuthi sifuna ubulungiswa ngoSenzo Meyiwa bacabanga ukuthi siyagula.
abanye baze bebuze la ku Facebook ukuthi usenzo umewa kuphela nowakwashona kwagcina kungaboshwanga umuntu ombulale and all that. uSenzo Meyiwa was an international figure. Uma kukwazi ukudlalwa ngokufa komuntu oyi-international figure, mina bengiyini, umuntu waseMsinga ebeyini, umuntu mayeseshelelelile akangena ejele aboshwe phela nje. So ke ilokho ebengifisa ukudlulisa kuphela. Ngifisa ke futhi ukunixoxela ingane zakwethu ngoba mhlawumbe abanye benabazi. Ngifuna ukunixoxela ngodaba lika Lieutenant General Faz khona iphoyisa elikhulu sigaxa amabhande omkhulu owashona ngeCovid la South Africa eGauteng. uGeneral Mfaz cabanga ukuthi nake neza kuyi-ad hoc committee ngoba ngiliphethe lonke udaba lwakhe. Ngizoke nginarratele lona ukuthi uGeneral Mfaz wafa kanjani. Nizobona ukuthi lento eyenziwe eceleni kaSenzo Meyiwa yokuthi kuvikela ama-individuals, nawo lama individuals ukube kuthiwa ngempela ayazi ngabade baphela futhi kulabo abantu ababesendlini ababulala uSenzo Meyiwa. Uyedwa umuntu ofuna ongabe waboshwa, uyedwa nje umuntu wayezoboshwa. Mhlambe komunye wesibili wayengaboshwa ke makwenzekile, kodwa uyedwa umuntu naye futhi ngabade aphuma ngoba liyacala kwakuyi-culpable homicide lokufa kaSenzo Meyiwa. Kwakukubulala ngongenhloso. I-culpable homicide igweba noma 5 years noma 7 years. Futhi banemali laba bantu ngabe bathola ummeli wayezonegotiator agwetshwa noma 5 years onombandela ka section 2761I angene 3 months aphuma ejele lo muntu wabulala uSenzo ngoba kwakuyiphutha. But now I doubt ukuthi kwakuyiphutha manje. I doubt ngendlela abantu abakufihla ngayo kufa kaSenzo Meyiwa. So bengifisa ukudlulisa lokho ke. Ngizonixoxela ngodaba lika General Mfazi owashona ngo2020 ukuthi wabulawa ubani, bafihleka kanjani ubufakazi. I-ad hoc committee ngizwile ukuthi icele ukuthi extend isikhathi iyabuya izohlala izodinga udaba lika General Mfazi. I have all these facts ka General Mfazi. Uma ibuya imadlanga commission, I mean i-ad hoc committee njoba yayisikuphethile ubufakazi bani, niyakhumbula ukuthi kuno witness owathi ufuna ukuzochaza udaba lika Lieutenant General Fanzi. Base bethi no ngoba lolu daba luphethe imfihlo eziningi akabethule esithe ubufakazi. Wagcina ngalinika wangalelo thuba ke even lokubethula esithe ubufakazi lo witness lo. Ngizule ukuthi uyabuya ad hoc committee izodinga lolu daba, but I will tell you in detail ukuthi uGeneral Mfazi wafa kanjani. Nizobona ukuthi icala kaSenzo Meyiwa balenze njani laba bantu ngoba there are similarities ekushoneni kaSenzo Meyiwa empeleni enqubweni yasetshenziswa after kushona uSenzo Meyiwa nenqube yasetshenziswa after kushone uGeneral Mfazi. Well ke uGeneral Mfazi yena wabulawa ngenhloso. Lezi ikhulu zenu ezamaphoyisa nalezi ikhulu zepolitiki nizobona lapho ukuthi akusiba abantu laba ngosathana. Abanye babo ubabuka ngisho emehlweni ukuthi yabona ke lo akuyena umuntu lo devil. Bafethu ngiyabonga kakhulu, siyanimema ke ukuthi nihlanganyele nathi kulabo abakholwa ukuthi noma labo ababonayo ukuthi le ndavundavu eyenzeka lapha enkantolo, lolu caca lenziwa lapha enkantolo silalwa ngogininda siqokile. Labo ababonayo ukuthi lento yenziwa lapha enkantolo ayikho, sizocela ukuthi besijoyine. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Mhla ka-18 amabomba azobe ebheke eMlazi kubo kaSenzo Meyiwa. Lapha ke sifuna amasosha ingane zakwethu ngoba i-statement esizoyikhipha sizobe sibabiza ngamagama abantu kufanele baboshwe. Siyazi ukuthi lamagama ezowabiza amagama abantu abayingozi abangakubulala ngisho kusasa. We are ready to die. Uma besibulala, you guys must take over. Uma besibulala, you guys must take over. Bafethu siyabonga kakhulu. Mhlawumbe abanembuzo ke bengasithinta naseceleni, kodwa ke sizonithinta futhi ukuthi maqondana nemarch. Ameni sizowakhipha ama details ukuthi maqondana nemarch intatheli ingakhuluma nobani makhona efuna ukukubuza and all that, sizowakhipha lawo ma details. Kodwa manje sisalapha kwaSenzo Meyiwa ukuze nibone ukuthi into esiyenzayo ilegit. I thank you.